sikwamukele la kwi-Fly Talk noma ngithi nje kwezasekhaya talk njengoba ke sekuba noshintsho olukhona njengoba uzwe nje ngihamba ngedwa ke namhlanje olunye ushintsho futhi lolo ke esinalo la ohlelweni besilibiza ngokuthi ke i-Fly Talk kodwa ke ukusukela namhlanje sisilibiza ngokuthi ke ezasekhaya talk la kwezasekhaya network. Ngibonge kakhulu ukuthi ke uyaqhubeka uyaseseka futhi ke ulokhu uhleli nathi usibonisa ukuthi ngempela ke izinto asizenze ngayiphi indlela. Angikubeke ke kucace ukuthi ushintsho silenza ngendlela yokuthi sifisa ukukhula, sifisa futhi ukukulethela okuyikona kona ngesikhathi esifanele nangendlela efanele. Ya ingakho ke solokho sishintsha nje kuze kubeke senza lokho okuyikona esibona ukuthi ke kuyakwanelisa nawe futhi ke uyathokoza. Esinxusayo ke kuwena ukuthi uqhubeke nokuthi useseke, uqhubeke usubscribe, uqhubeke ulike, uqhubeke ushare, uqhubeke uxoxe nabanye ngale podcast yethu la kwezasekhaya network ngoba ke ukukhula kwethu njengoba ngihlala ngisho kulele ezandleni zakho. Ake sibheke ke indaba ezimbalwa esithi izona ke ezihambe phambili kuleli sonto. Udaba esiqala ngalo ke udaba olungemnandi neze, udaba olusithintayo sonke kakhulukazi ke thina abantu esingabalaleli nabalandeli bomsakazo Ukhozi FM. Ukufake sekuphinde kwagadla lapha emsakazweni Ukhozi FM sekudlule intokazi ebithula lapha ke uhlelo oluthi vumelani abantwana beze kimi okuhlelo lwezenkolo futhi okuhlelo lwezingane. Intokazi esikhuluma ngayo ke la sikhuluma ngoNondumiso Shazi, intokazi nje bisencane ebibonakala inekusasa eliqhakazile kakhulu la endimeni yezokusakaza. uNondumiso ke kuthiwa udlule emva kokuthi ephathwe yikhanda. Udaba ke lolu olungemnandi neze futhi oluvusa imibuzo eminingi kubantu abaningi. Kade ngibona lapha einkundleni zokuxhumana abantu bebuza ukuthi kungabe ngempela ke ukhehlelezi inyanga yodumo Mzo usuke ekhuluma izinto okuyizona ngempela yini uma ekhuluma izinto ezithinta ke umsakazo Ukhozi, ngoba kuzokhumbuleka ukuthi uhlala lokho ezibika lezi zinto eyasho ukuthi khona ungahambi kahle ukudinga ukulungiswa kuloya msakazo. Nakho ke izinto zenzeka njengamanje sithini-ke siyamkholwa, siyamlandela, sizwe ukuthi ngempela ke lokho akushoyo athi akulungiswe, indlela athi akulungiswe ngayo siyayilandela yini senze ngayo. Angazi ke singafisa wena ukuzwa ukuthi olwakho uvolthini ngalolu daba. Indaba yokhozi ke nokugula nekhanda isithi ke yadonsa iminyaka impela. Ngiyakhumbula ukuthi kunesikhathi la ekwakuze kuthiwe khona kunekhanda lokhozi. Angazi nje lokho kwakuchaza ukuthini kodwa ke bakhumbulayo nje eminyakeni edlule impela ke kwaba into edume kakhulu ukuthi kuthiwe kunekhanda lokhozi. Okubuhlungu ke ukuthi kwenzeka lokho nje ukudlula kaNondumiso kusenda kudlula la emasontweni ambalwa insizwa ubonga Kenneth Ndaba naye ke odlule emva kokugula nje kube ukugula isigubhukane. Kanti kona lonyaka bakhona nabanye abadlulile abantu abafana nabo nje uMamzanele kaMbokazi. Yabona ke indaba ezibuhlungu sithi ke emndenini abasakazi boKhozi FM nakubalandeli ke nje bawo umsakazo abalaleli sithi nje akwehlanga lingehlanga sithemba ukuthi ke isisombululo sizoqhamuka sizoba khona kule nkinga ekhungethela umsakazo. Olunye udaba ke esilibhekayo la sibheka udaba olikhalisa abantu abaningi kakhulukazi laba abathola isibonelelo sikahulumeni sika 370 isibonelelo sabangasebenzi. Sekuvelile ke lapha nje abantu abaningi kule nyanga ngathi isibonelelo sabo abasitholi. Kunesikhalo ke sokuthi uSASSA obese wathatha isinqumo nje sokuthi ukhansele ukukhokhela abantu ngoba ke ufuna ukuthola uhlela olusha lokuthi babonakale ukuthi labantu abaholelwayo abantu abafanelekile yini. So ke uthoma ukwenza lokho nje wavisa wanqamula yonke into abantu besalindile ukuthi khona bazokuthola. Ayikwacaca ukuthi ke abatholi lutho and okubuhlungu kakhulu abantu abaningi bakhala ngokuthi ke akuveli ukuthi ikuphi ngempela akufanele bakwenze ukuze baqinisekise ukuthi lolu hlelo lubafanele. Siyathemba ukuthi uSASSA uzokwazi ukuthi uyilungise lento ngoba siyazi ukuthi kunabantu ngempela ke abathembele kuyona le mali. Ngabuka kuyimali engekho kwabanye kodwa inkulu kakhulu kulabo abathembele kuyona, kulabo abanganandawo la abangaphinde bathathe khona. Sithembe futhi ukuthi ke izinto bazothi uma bezenza bazenze ngendlela efanele ezokwazi ukuthi abantu bakwazi ukuyilandelela, bakwazi ukulungisa izinto konke ke bese kubuyela esimeni bese kuhamba kahle. Olunye udaba ke la udaba oluthinta uEskom. Ya uEskom ukhiphe isixwayiso. Sake seyikhuluma le ndaba emasontweni adlule. Isixwayiso sokuthi abantu abasebenzisa ugesi wekhadi ake bahambe ke bayolungisa babheke ukuthi ngempela ke le group
abayisebenzisayo njengamanje ziyashintshwa, bayashintshelwa zona. Angazi noma futhi uma bengashintshelwa ikhona indlela ukuthi baqhubeke basebenzise lezi ezinye ey'ndala lezi akade bevele bey'sebenzisa, kodwa kube khona inamba abayifakayo ukuthi ngike ngezwe abanye bekhuluma ngalokho. Ngangathola-ke kahle ukuthi kwenza kanjani, kodwa nje engikwaziyo kuthiwa kusukela ngomhla ka-24 kuyona le nyanga zonke ley'gubhu ey'ndala ebey'sebenza zizobe zingasasebenzi. So abantu-ke bazovaleleka-ke ukuthi bathole ugesi. Kuyinto ebuhlungu-ke ukuthi umuntu angabi nawo ugesi. Sibonile kakhulu ngesikhathi se-load shedding ukuthi uma ugesi ungekho impilo bese kube sengathi iyama. Sibanxusa ukuthi abantu balithathe leli thuba balisebenzise, baphuthume sekusele insuku ezimbalwa bahambe bayolungisa le ndaba. Eskom uchaza-ke uthi lento uyenzela ukubhekana ngqo nalaba abasebenzisa ugesi womgunyathi noma sithi nje ugesi womgogotelo. Labo bantu-ke kubukeka sengathi ibona ababuyisela izwe emumva ngoba bayiqhubela ugesi kudleka amandla bese kuphazamiseka-ke nalabo abawukhokhelayo ugesi. Okuvelile-ke ukuthi laba abakuzotholakala ukuthi-ke ugesi bawugogotele basebenzisa ugesi womgunyathi bazosithola besenkingeni-ke labo bantu ngoba kuzofanele bakhokhe imali elinganiselwa laphana-ke ku-12,000 ukuthi baphinde baxhunyelwe-ke ugesi. Yabona-ke amahlathi ayaphela, ayasha amahlathi njengamanje kulabo abenza izinto ngendlela engafanele. Isixwayiso-ke esiphumile isixwayiso esikhuluma nge-Black Friday spending. Ngiyazi ukuthi namhlanje vele sekuyilolo suku abantu abaningi abasuke belibheke ngabomvu usuku lokuthi bayodidiliza-ke laphana ey'tolo njengoba kusuke kunendali yomhlaba wonke le ebizwa nge-Black Friday. Osozimali-ke noma asithi nje abazi kabanzi ngokuphathwa kwey'mali nokusetshenziswa kwey'mali sebenxusile-ke ukuthi abantu ake bagweme ukuthi basebenzise budedengu noma basebenzise budlabha imali ngezizathu sana ngezizathu sokuthi umnotho wezwe awukho muhle. Abantu abathenge nje izinto lezo okuyizona abayidingayo futhi abazihlelele ukuthi bazozithenga. Umuntu angakhangwa nje indala, angakhangwa ukubona izinto zibiza amanani aphansi bese gijimela ayisebenzisa, agcine esebenzisa nemali engafanele ukuthi ayisebenzise bese uthola lapha ukuthi-ke ugcina esenokuzisola ngokuhamba kwesikhathi ngenxa yokuthi-ke usebenzise imali ebekufanele ayibeke. Yabona-ke le ndaba yemali ngempela ibaluleke kakhulu. Ake siyifundise nathi ukuthi ngempela-ke isenti nesenti silisebenzise ngendlela ukuze sikwazi ukuthi-ke sibe nalo lisiqhube isikhathi eside empilweni, singathengi nje into engenasidingo. Abantu abaziyo-ke baye bakhulume ngama-needs nama-wants ukuthi bheka ukuthi leyo nto uyayidinga noma uyayifuna yini, noma ukuthi uyabona ukuthi uyayifuna nje kuphela kodwa-ke kahle kahle awuyidingi awuyishiye. Okunye-ke futhi okuvelayo ibona lokho ukuthi i-Black Friday iba minyaka yonke, so akuphoqelekile ukuthi-ke wena njalo ngonyaka ube ingxenye yayo uhambe uyodidiliza kuyona. Omunye unyaka akukudlule nje ube ngonyaka ozayo, lokho ongakutholanga kulo nyaka nangonyaka ozayo uyokuthola futhi mhlawumbe uyokuthola sekuyimali ngconywana kakhulu kunale yalo nyaka. Ngicabanga ukuthi ilokho namhlanje esikuphethe kube kufishane kakhulu ngenxa yalelu shintsho lolu esithole sibhekana nalo. So siyabonga nje kakhulu ukuthi uqhubeke useseke kuzothi laphana-ke ngesonto elizayo sizobe izinto-ke sezibuyele emngqeni sihlelekile sesikwazi ukuthi-ke sikulethele lolu hlelo ngendlela efanele. Namhlanje nje izinto sizathatheka isigubhukane umuntu wase-decide ukuthi no kungaba iphutha elikhulu ukuthi uhlelo lungabikho. At least alibe khona-ke lokho okuncane esinakho. Ngiphinde nginxuseke ukuthi pressa phela laphana-ke usubscribe, pressa ulike, upresse laphana-ke ushare ukuze-ke abantu bazi ezasekhaya network bazi ngokuthi kukhona laphana-ke uhambo lajeni esilethula njalo laphana-ke ngomsombuluko. Eminye imininingwane-ke ngokuqhubekayo sizokwazi ukuthi sikuthulele yona njengoba kuqhubeka insuku. Igama uSithembiso, isibongo uSibisi. Angibonge kakhulu ngesikhathi sakho ngithi nje God bless.